Assalamu alaikum. Sanibonani. Ukuthula kube kini nonke. Umhlaba wonke jikelele la kufika khona lenkundla yokuxhumana. Bafowethu. Ngicela ukucacisa lokho. Noma ningangithuka nigcine la nithanda khona. 1 akekho umuntu engithaka kabuka ivideo yami. Kunabantu laba more than 3 million. Mawubona nje ubuso bami nalamazinya amabi dlula mangafuna ukungilalela. Kodwa wena ubuka ivideo yami bese uyangithuka ekugcineni. Awuphumi nesolution, awuphumi nesixazululo, awungi-challenge, awunginiki inselelo. Mfowethu, mangabe ngempela ufuna ukungi-challenge, fana nami wenze ivideo ubukwe umhlaba wonke. Uthukwe nawe nami njengoba ngithukwa. Sibaningi siyathukwa la, angithuka ngedwa. Uyabona? So ungakuloku ungagcini lapha kuma comment, ubuvaka lobo. Ubugwala lobo. Ubonisa ukuthi awuyona insizwa yakwenu noma intombi yakwenu. Gcwala ibhlukwe lakho ubonisa ukuthi uyinsizwa. Uyabona? Noma ubaba womuzi. Ukhulume njengoba nami ngikhuluma, ungi-challenge usho ukuthi Mbatha uyabheda because u1 no2 no3. Mina ngifuna ukuku-challenge sibhekane 1-on-1 sikhulume. Angikhathali ukuthi ukhuluma ngani ngamasiko, angikhathali ukuthi ukhuluma ngepolitiki, angikhathali ukuthi ukhuluma ngokholo, ngeinkolelo, angikhathali ukuthi ukhuluma ngani. Kodwa angifuni ukungena kakhulu emasikweni, angifuni ukungena kakhulu kupolitiki. Ngizoshaya nje lokho kuthiwa ama-touch up kwipolitiki nasemasikweni. Kodwa please ngicela ukuthi ningangincenci ukuthi ngingene emasikweni nakupolitiki. Mina ngila kwezokholo. Lalelani-ke. Kungani sinitshela lezi zinto esinitshela zona mayelana nokholo? Yingoba izinkolo lezi ezikhona la eMzansi noma eAfrika yonke yizona ezimoshe ubuzwe nobuntu bethu nemvelaphi yethu. Yingakho segxila kuzo izinkolo ngoba yizona ezimoshe kakhulu. Bafowethu, sifuna ukuthi iAfrika ibuyele ku-1650 njengoba bafika nje la eSouth Africa ngo-1652 abamhlophe abazomosha. Sifuna ukuthi ibuyele ku-1650-51. Lapho kwakungena budlova, kungena kubulalana, kungena mona, kungena nzondo, kungena magqubu, kungena ntukuthelo, kungena mhawu, kungena greed. Bafowethu siphila kamnandi sinayo yonke into. Uyazi ubaba uThabo Mbeki, uformer mongameli, wake wayikhuluma lento kwathola ukuthi ke abantu bakithi Nkosi yami bayifanela noMbatha dololo isikolo. Abazange bamuzwe. Kodwa ngoba mina ngilokhu ngingayanga esikolweni, kodwa hayi bafowethu la emqondweni ichithiwe mina ngamuzwa. Layelani ukuthi nginikhumbuze ukuthi wathini. Kwakune advert eyayidlala ku TV. Ababeveza khona uJosiah Thungwane lo owawina ilokhuzana irun irace efake umgexo wegolide. Kuthiwa yesterday I was digging for gold, today I'm wearing it. Izolo bengimba igolide namhlanje ngiligqokile. Bese bekhipha umjomane edonsa amaketanga. Ngiyazi uJoma ethi mayikorile iCosmos adonsa amaketanga. Ejabulile naye umjomane ebonisa ukuthi iAfrika ishintshile, yintsha iAfrika. Bese bekhipha ke manje iSouth Africa lapho ilokhuzana iwina khona iAfcon ka1996 mangaphosisi, Africa Cup of Nations. Bayikhiphe lapho ke bebonisa bafana kusadlala ke ingqalabutho oPhil Masinga, oJohn Shoes Mswewu, oJohn Mieti, singabala singaqedi, oDavid Nyathi, oLinda Buthelezi, singabala singaqedi bafowethu. oNeil Tovi, yabona olokhuzana, oAndre Arendse, singabala singaqedi. Ekugcineni bese bekhipha umuntu opetayo osengadini, bese bekhipha umongameli wezwe. KwakuThabo Mbeki ngikhumbula kahle.
athini uThabo Mbeki athi even if I have nothing but this country can give me everything. Aqede lapho athi African Renaissance. Niyazi ukuthi kwakusho ukuthini lokho? Azibuye emasisweni. Azibuye emasisweni zibuyele back la ezazi khona. Kodwa nina nimzwanga umongameli. Uyazi why ningamzwanga? Ngoba akalibekanga straight. Ngoba waye umongameli wayenganalo ilungelo lokuthi anitshele straight ukuthi nina nonke nale inkolo zenu lezi enilandelayo into zabantu nilahlekile. Yekani into zabantu nibuyele kuNkulunkulu nina nalinyaza umgogodla naqatshaniswa noNkulunkulu nina nanikwa oNkulunkulu bezizwe ukuthi nina nibakhonze so that uNkulunkulu ezonijikela kungene inhlupheko. Fundani uDeuteronomy 28. Fundani uLeviticus 26 nizwe ngalento engikhuluma ngayo kodwa nimzwanga umongameli kodwa mina ngamuzwa. Yingakho ke bafowethu silwa kangaka nje sithi abantu abayeke ukukhonza oNkulunkulu abangadalanga lutho abangabenzelanga lutho abangeke babenzele lutho noma sebethanda babuye abantu kuhlanganwe sibe yindlu eyodwa sikhonze umdali wezulu nomhlaba umenzi weinto zonke singamqubi nalutho endalweni yakhe. Yingakho ke nibona nje silwa nje kanje. Hayi ukuthi ngoba sinidelela sithi ma-Afrika amahle vulana amehlo nibone iqiniso njengoba linjalo. Uma singakwenza lokho kuningi ushintsho esingalibona lenzeka kithi thina ndle emnyama. Ngiyabonga.